Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingenza kwethu kulo mbukiso-ke esiwubona-ke njengamanje lapha esithombeni, indawo kusemahlabathini endaweni-ke yaseVerulam eCottonland. Kubikwa ukuthi-ke usisi-ke lo obeletheke ingane emhlane, kuthiwa-ke ebusuku bayizolo ubekade enomyeni wakhe. Kuthiwa-ke ebusuku bayizolo kugasele igebengu ebeyihlumile, nekuthiwa-ke ifike zadimanda imali ekanjalo nesibhamu. Kuthiwa-ke ubaba wekhaya ube eseyitshela igebengu ukuthi akanaso isibhamu futhi-ke akanayo imali. Kuthiwa-ke umakhelwane abaseduze bawuzwile umsindo, kuthiwa-ke babe sebeqonda khona ngenhloso yokuthi-ke balekelele umakhelwane wabo. Kuthiwa-ke kusuke ingxabano, igebengu sagcina idubule-ke ubaba wekhaya, kanjalo noyedwa obezolekelela kusona-ke lesigameko, kwaphinde-ke kwalimala noyedwa futhi-ke njengamanje osesibhedlela kumbulwa kwembeswa. Lesigameko senzeke lapha endaweni-ke yaseCottonland eVerulam edume ngokuthi-ke isemahlabathini. Like i-video, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.